Yazi namhlanje ngizwe into engidabukise kakhulu. Ngifisa engathi mhlambe kubazali nje wonke umuntu owumzali kumalunga omndeni noma imaphi angakangayizibi le. Kunomfana laphana obefake udaba lwakhe ngilifakile kwi-status sami nalapha ku-Facebook ngilifakile la ku-TikTok ngizolikhuluma mina. Lo mfana ukhuluma udaba olubuhlungu ukuthi yena nomama wakhe bafaka isithombe sikamzala wakhe ebhodleleni ngoba umzala wakhe uyaphumelela yena akaphumeleli. Ukuthi-ke basifaka-ke ebhodleleni nemithi ethile bahamba umama wakhe wakhuluma wathi le mntwana ngifuna aphilele ukuphuza utshwala impilo yakhe yonke. Uthi ngempela-ke kuyenzeka lokho. Namhlanje lo mzali lo usashona naye, umfana usele, mayesele lo mfana impilo yakhe imile. Mayimile impilo yakhe uma ehamba njengomuntu ethi uyabheka kuvela leya nto ukuthi no kunento enayenza nomama wakho nenza isimo esikanje. Uthi-ke wahamba-ke waya la abagqiba khona leyo nto, hhayi ngenhlanhla wafika wayithola wayishisa. Kodwa-ke akwanele manje-ke kwenziwe inhlambuluko emndenini mhlawumbe kuxoliswe. Manje-ke lento akasazi-ke umfana ukuthi uzoyenza kanjani ngoba ayisazukuthinta yena yaziwe na abanye abantu. Umzala wakhe yonke le minyaka uphila nje, uphila impilo egqilazekile kwenze yena nonina unolwazi yena laleyo nto. Right, ngingaze ngiye kude kakhulu anginandaba-ke nayo yonke leyo nto. Enginendaba nako-ke nginendaba nawe wena mzali osayenza namhlanje leyo nto ngoba lo mfana nje bekhuluma into esiyenza ey'nganeni zethu masiyizonda singabazali sicabanga ukuthi siyayithanda ibuhlungu ngoba sike senze into kuzothi ukuhamba kwesikhathi kucace ukuthi sekulayeka yona ingane yakho owawuthi unendaba nayo uthi ulaya leya ongenandaba nayo. Njengoba ngihlezi ngisho ukungabi nandaba kwezinye iy'khathi umuntu ongenandaba uyathi akanandaba nabanye abantu kodwa ekugcineni naye usuke kuzomshaya ukungabi nandaba kwakhe. Lo mfana namhlanje unina useshonile, mhlawumbe unina le la ekhona emndenini akahleli uhleli ngesinye esodwa. Mhlawumbe nje akahleli nangesinye esodwa akekho nje kuthiwa wena ukwazi ukungena wenza amanyala amangalisayo. Le ngane le iphuzana notshwala icabanga ukuthi iyisidakwa kanti yenziwa umuntu emthembayo. Angisheshe ngidlule naku la ngikhona lento eyenziwa yilo mama abazali abaningi bayayenza emndenini nanamhlanje basayenza nedi abanye babo bayenza indirect abayenzi direct. Bazonichazela abantwabenu ukuthi ngithini mangisho kanjalo uma ngithi abanye babo bayenza indirect abayenzi direct. Khona umzali oke enze into enjengalena kodwa kube ngathi akaboni ukuthi wenza leyo nto, enze mhlambe i-obstruction ngandlela thize ey'ndleleni zabanye abantu abakhona. Ake ngenze isibonelo uma ngizolokhuza ngoba ngichaze le obstruction. Mhlambe ngizokwenza isibonelo kwabalandela ibhola, uyabona ebholeni kuyaye kube khona mhlawumbe uma kuthiwa kuzodlala amathimu amabili kube khona u-referee. Kukhona i-foul ebeyike yenzeke mhlawumbe unomdlalo obona ukuthi nangu lo usewushaya igoli kodwa manje angeke ngisakwazi ukuthi ngimake ebese engena ngaphambi kwakhe emvalela indlela enze lokhu kuthiwa i-obstruction. Ebese lo afike eshayise kuye beshayisane mase beshayisana
ebese bayawa mhlambe bobabili, ebese-ke ithuba legoli-ke livaleka. Lapho-ke kuyaye kube ukuthi-ke u-referee njengomuntu o-trained, njengomuntu oqeqeshiwe for izimo zonke zalento asuke yenza edlalisa, uyawodwa lo ubenza obstruction evimbela lo okudinga amjezise yilo bevimba, hhayi lo bevinjwa. Kodwa u-referee okhohlakele uyakwazi ayishintshe lento athi ngoba kune-collusion ebekhona phakathi kwabo, kwakhona ukushayisana, aziphe amandla angcolile ebese enikeza ikhadi lo vinjiwe ngoba mhlambe bashayisene, angabe sakusebenzisa bashayisane nje ubevinjwa, asebenzise umthetho ngendlela yakhe. Right, ngikuphi-ke la? Ngithi la emndenini kukhona izimo ezike yifuze lezo. Kuke kusuke utho mhlambe uma kwakhiwe ekhaya bese kuba khona umuntu omdala okanye abantu abadala abafuna ukuthi mhlambe becindezele abanye abantu. Utho kuzuke kucindezelwe umuntu enge-wrong, ecindezelwe abantu aba-wrong, bevumelane ngokwelethu, acindezeleke ngempela lo wrong, I mean lo nga-wrong. Kodwa lento le izokwenzeka, izoba impumelelo futhi, kodwa iqiniso limile. Iqiniso limile ngoba iqiniso alisoze laphenduka libe amanga. Ukucindezela umuntu ngendlela engeyona, nithi u-wrong enge-wrong, ekugcineni kugcina kuyisinengiso esikhulu naphambi kwaNkulunkulu naphambi kwedlozi. Ngoba uma nicindezela umuntu kunezinto nisuke nenze obstruction, kunezinto enisuke kunendlela enisuke niyiblokha nimvimbela kuyona. Niyakwenza ninesikhathi kodwa kusuke kurejistwe phansi, kukhona izinto okuzozivala kunina. Yabo namhlanje umama wenze obstruction endleleni yengane kadadewabo, ndoda yakhe kadadewabo, wenze obstruction wavimba ngendlela ebuhlungu. Thatha ingane izelwe ekhaya, naye enengane azizele la ekhaya, uthatha isithombe usifake ebhodleleni, uyahamba uyosigqiba, uyokhuluma amagama amabi, maqeda uyafa. Ingane iyahlupheka, kuhlupheka ingane eyafika izelwe ifumbethe, yathi izokusebenzela ikufumbethe, yavinjwa umuntu oweza ezokwakha umuzi. Kwenzeni bafowethu? Kodwa uyeza umhla uphela. Hhayi kwenzeni, uyeza umhla uphela. Abanye abantu ngisho sesikhuluma kanje bashaya ngathi abezwa, kodwa uyeza umhla uphela. Uyeza umhla uphela. Yeyi webantu basemhlabeni, ibuhlungu impilo abantu abaphilisana nayo emndenini. Ibuhlungu impilo. Esami isifiso njoba iso ubunye group lenza lezi nkulumo lezi, ukuthi lezi zinto sikhulume ngazo, siphumele obala sikhulume ngazo, ngoba akekho umuntu ongathintekile ukungcola kwasemndenini. Noma kungathiwa nishaye ngathi kumnandi kanjani, lezi zinto siyozilapha ngokuthi sikhulume ngazo. Kodwa manje abantu nje kungathiwa kuyakhulunywa bashaye ngathi abezwa ngoba bafuna ukufuya amanyala. Yeyi, azingafuywa lezi zinto. Ngiyafisa engathi nje ningaya mhlambe lapha ku-Facebook wami mhlambe ngoba ngizohluleka ukufaka loluya daba loluya njengoba linjalo la ku-TikTok, kodwa-ke laphaya ku-Facebook likhona. Bafowethu ake sizameni ukushintsha i-mindset yethu, sibe nobuntu, sibe ngabantu. Sazi ukuthi uma siphila impilo enekusasa noma sekuthiwa thina asikho, asisekho emhlabeni, asisekho enyameni.
kodwa esikwenzile kuyosala kunemiphumela engemihle, kuyosala kuyimiphumela emihle ey'mpilweni zabanye abantu esizobazala. Ngoba kufuna siku-understand-e ukuthi kuyini ukuba abazali, kufuna siku-understand-e ukuthi kuyini ukuzala, kufuna siku-understand-e iy'ngane maseyizelwe kuzelwe abantu, akuzelwe umbutho wezempi, akumele silwe ngey'ngane.